Akubingelele mbukeli engasekhaya ubingelela oGesheke uSibhikisa Umkhuvu skipper sengane ke sale siqonda umbane osithandayo weGesheke TV khamisana lapha ke nebheleke legazi la sinensizwa la bathi ke uhlala emlenzeni sizwa siyazi yakhulukelana ke kuMaskandi siswile kuthiwa kunomsebenzi ozayo izoke isithathe isibeke ukuthi umsebenzi uza nini sizwa kithi angikubele ngwamukela Ngiyaphila baba. Ngiyaphila ngezona. Sikhona baba. Awutshela umbukeli umlilo wasekhaya sikhona ubani wakabani kuphi nendawo? Ukhuluma nohlaba emlenzeni insizwa zabekana umfana kancane uMamdiyo ngidabuka lapha kwaceze sidakeni isigodi. Siyathokoza kuyintokozo kakhulu ukuthi sibe nawe. Imculo omningi ekhona yini yakwenza ukuthi wakhetha uMaskandi wayiyele imculo ekhona? Into eyenza ukuthi ngikhethe uMaskandi ukuthi bengisebenza nje nama artists ngokwehlukana kwawo. Ngenza ama backings kuMaskandi ke into engangiyenza igospel ngizokhumbula kodwa ke ngagcina ngibheka ama artist emva kwalokho ngayithola sengithathwa abantu bakaMaskandi bethi ngibabhekele emva kwalokho ke kwabe sekungiholele ekutheni abalandeli mabethi awusenzele phela okwakho sizwe ngoba ama backings ahlangene awenze nje wakho umculo sibone ukuthi uzofika phi ngangena nje kuMaskandi kwasekuyenzeka kwenzeka ufike nini endimeni yamaskandi mangama acica sekhona kuhamba kanjani kuMaskandi ngifike cishe u2020 yes 2020 ngine album ka2020 ngine EP ka2023 ngine album ka24 ngine album ka25 ngine EP ka25 engizoyikhipha manje. Okay siyeza ngempela lapho ozokhipha khona obani osebenzisane nabo konke kusuka ngo2020 kuzobe manje so 2020 ngisebenzisane nobaba uMkhwanazi ulapha eMtubatuba eMpukunyoni oyinduna yakhona futhi bese kuba ke ubaba uThwalofu ngangiyinkentshana nami yabo ngiculile nobaba uThwalofu kakhulu kube undodana kaBaba uBhekumuzi uMadlanduna ngisebenzisane nabo nje kakhulu kwaze afika manje bese ke manje sengisekugcineni sengibuye ekhaya ngisebenza nomfowethu Stability kakhulu. Okay kuzokala kahle mhlawumbe sizwile ukuthi kunomsebenzi ke ozayo ofuna awusithatha usibeka lo msebenzi loyo nokuthi ithini ihlobo sakhona lo msebenzi engiza nawo uhlukile kule eminye ngeke ngayenza bengenza uMaskandi oqondile ngalesa sikhathi kodwa ngesimo sokuthi kunabantu laba ababengikhonze kakhulu ngisenza igospel bathi sicela ukhiphe nawe igospel ngenxa yamandla ngakhetha ukuthi angenza uMaskandi gospel kulo engizokhipha manje ngenza uMaskandi gospel bese ngibuya futhi makuzoba ukuthi ngizokhipha uMaskandi ngqo. Awusithi halamuza uthi nje la kulo Maskandi gospel yini uthini awuthi nje kancane nje uyabona ke lapho uzokhathala kunengoma nje lapha nethi la ngishonele hlani langa awe ma la ngishonele hlani langa lapho uyazi ngithini umsakazi wami ngithi noma ngabe kuthiwa khona sebewelile baphumelela ebekade ngidonsa nabo abanye sebephumelela kodwa elami ithuba liyayazi iyayixoxa ke lokho zami abanye bayawela mina ngiselelana la ngishonele hlani langa ilapho hayi ngezwe kahle hayi lolukhulu liyezela lanyelele ngiyabona hayi khona okuzayo kulungeleke mbula ngasekhaya hayi unokwakho uhlala ulindile nje silindele nini kwenzeka nini kuyo nje lenyanga idate noma ingekho kodwa nje ngoba phela ku social media si active ngicabanga ukuthi yonke into umuntu usengayibamba nje lapho kanjalo uma ethe nje uhlaba emlenzeni uhlaba emlenzeni uyedwa livelaphi legama lahlaba emlenzeni leli gama lahlaba emlenzeni nginika obaba uThwalofu yabona kodwa lalingenjalo yimi ngibe sengilihloniphisa lalisho into engathi inzima ngase ngithi mina nguhlaba emlenzeni ngoba isizathu futhi sokuthi esho leyo nto uthi ngilokhuze emlenzeni walisho ngembaba mdala lo baba into eyenza ukuthi alisho wayethi besiperforma live bengihamba naye iSoul Brothers no bhuti ulo Mbatha ulokhuzana nangila kwaNongoma Mashwabana besenza ama live performance zonke indawo into eyenzakele lapho ngathi mangabe mayeqala nje igitha yithi bese biza ingoma uyacabanga ukuthi ngemncane ngithi mina wacula ngingakazali ubaba uThwalofu bethi maybe khona ingoma ethi Irina wami we uma ngicabanga udala kuye ufike inyembezi uthangale zome ngangayazi leyo ngoma ngathi mayeqala nje igitha bese evula umlomo ayicule ngivele ngihlale straight ngebacking
Okay. wathi hayi wena ulokhu uze emlenzeni wena mangithi ngisuka nje uveluthi ngaba uhlabe emlenzeni kodwa kwangesiyo uhlabe emlenzeni. Okay, hayi sengizwe kahle futhi ngicela nosekhaya useyitholile futhi hayi wayetheni kahle ikuze endala phela iyabekana vele yababeka uselapho njalo yamahlazo le uyazi ukuthi phela wathi ekade beke umfo kaGcwensa yimi lo efonela umfo kaGcwensa kule yaminyaka. Okay. Efone ethi awuthinta undimande lapha kanti iphi lento yami ngoba wagcina nginika ibhodlela ngithi phela uyakhumbula ukuthi ngangiyombeka okhozi asikiyeke lokho kulungile awukhulume ke nombuki ngasekhaya njengamanje yini esilindele kusuka manje kuyaphambili. Ngiyabonga ithuba baba. Ngiyanibingelela ke emakhaya nonke ngokwehlukana kwegaba zenu nangezikhundla. Lo nibingelelayo njengoba sengishithi uhlabe emlenzeni ngidabuka lapha kwaCeza. Khona lapha nje uLundi idolobha lethu elikhulu. Ngicela ukuthi bafowethu makukhona la engenzanga kahle khona kulomsebenzi engiza nawo ningitshele ningesabe. Ingane ekhuliswa kahle enikwa uswazi lokho ngokukhalisana. Ngicela ukuthi mangabe kukhona engikwenzile ongeyikho nisho ukuthi cha ndoda kulomsebenzi ngoba ngiyaqala uzokhipha uMaskandi Gospel. Ngiyaqala biwaziwa kosisi ubonakele no sisi laba bangaphethe kwini. Okay mina ngiyaqala ukuzowenza. Ngicela ukuthi mawuthi khona la engiphambuka khona ningitshele. Ngicela nilindele ingoma enjenge khona ingoma ethi abazali. Le khuluma ngabazali ke ibhlungu ningakhali mangabe nilalela. Ikhuluma ngokuthi ukuba umama uyaphila njengamanje beyavuma mama ngihlukumezeke mina ayinamandla ithi imndeni niyangihlupha mayithi umndeni uyangihlupha ke siphila ngaphansi kwemndeni sonke emsakazi uma ngithi niyangihlupha mndeni ningithuma noma lidumi izulu ngoba nidinga inkunzi malanga ngithi akekho ozongikhulumela webusuku umnyama ukuthiwa esakuzibalanga silwana bese kuba yenye ingoma ke lethehlane nje lethehlane iyo lethi lingishonele ehlane ilanga ngihamba lolu hambo lomculo wami abanye bayawela mina ngiselela bese phakathi nendawo izokuxoxela ke indaba ukuthi linda masingakafika isikhathi sakho linda ukholelwa ukholelwa khona uzobusuyizwa ke wemlaleli bese ke eyokugcina ithi udala ungiphethe kahle uyabona ke leyo hey ithi udala ungiphethe kahle uyangibona nje ngiyacebezela ithi dala wami uyazi ungiphethe kahle ngiyacebezela mina nomuntu wami sithandana kamnandi futhi angiboni khona ngasixabanisa hayi ngiyabonga kakhulu ngicela ukuthi bafowethu uthakasela umsebenzi mangabe ungenile enhlizweni zenu bese niye endaweni ke zomculo ngendlela eyiyo lapho kucofwa khona kuthiwa ngibonga ithuba engipha lona abasakazi bami sesivala utholakala kanjani mhlambe ke nenamba futhi mhlambe mabekabe bekhona bafisa ukuthi uzobanandisela nasezinkundla zokuxhumana kulo utholakala khona ngiyabonga baba inamba yami eno WhatsApp efonelwayo ithi 065 708 05 no2 asiphinda 065 708 05 no2 enye yesibili uma ungangitholi izothi 079 371 4732 079 371 4732 indawo zokuxhumana ku TikTok uhlabe emlenzeni 60 uhlabe emlenzeni @1 uhlabe emlenzeni @1 ku TikTok bese ku Facebook ulindane emqapheli ohlabe emlenzeni futhi yes sithokoza kakhulu sibonga kakhulu esikhasa ukuthi wasepha sathi konke ngahamba kahle baba ngiyabonga ngibonga ithuba yazi iBhele Media libona ukuthi lisiphethe kahle kanjani nawe umsakazi wami yazi sengathi singakhula nje njalo bafowethu siyabonga kakhulu lokho esikwenzayo senzela nini sibonga kakhulu umbukeli umleli ngasekhaya iKeshenge TV ihambisana lapha ke nebhelekele egasi thoza kakhulu esikhasi sakho ukuthi asipha sona ungcofe nje zonke nje indawo zokuxhumana uzokwazi ukuthi sithole subscribe kwenza nje wonke nje wonke imisebenzi eminingi ozoyifica lapho ngabe ikuphi okudingayo kodwa kuyakufica lapho sithoza kakhulu esikhasi sakho uzobukana lo msebenzi konje sikuphi la airport airport yeah airport lesikhumeze indiza imango suthu international noma ubani ngabona mobuqaza lapha nje phesheya nje yonke ihamba kahle izulu lendithole okay hayi siyabonga kakhulu siyabonga